Sanibonani bafethu, inkosi yamagcokama le ucebo ubana kaDlamini emsinga emaculweni yakho esikhabeni esigodini sakaDungamanzi. Sesifikile futhi bafethu leso sikhathi sonyaka la khona sisuke sizwa khona imisebenzi omusha wenkosi yamagcokama njengoba ke sizokwehlela uDisemba kwamaholide. Siphumile isihloko basibonela abantu se-album ya 2019 esihloko sithi Dear Diary. Ngisebenzele nje ke nobhuti uSjava style nje esimnandi nesisha abantu abazosithola esihlukile kunokunye okukhona okukwenzeka kumaskandi. Ngingathanda nje ukusho ukuthi ialbum le kusetshenziswa kakhulu inamandla. Ngiyocela nje kakhulu bafethu isupport njengenjwayelo. Ngingasho bona abalandeli benkosi yamagcokama kuphela kodwa abalandeli bomculo nje bonke jikelele njengoba silanda amaciko akwamanye amagender sisebenza nawo senzela khona ukuthi siuhlangane somculo kube into eyodwa ukuze sikwazi ukusekela kuyo zonke inhlaka ekhona zomculo. Ikhona isizama zonke futhi sicela ngesupport kakhulu. Ngisamlanje niwe mama ngulindile ngisamlanje niwe mama ngisho njalo nje ngithi namandla kakhulu ingoma kulonyaka abaphuma nje abantu nge-30 kaNovember beyotholela yona ezitolo so bese ikhona nakamayimayi sidayisa emcimbini kaBaba uShwi noMtekhala nge-30 kaNovember eFoslora Stadium so bese ikhona nakhona futhi besiphethe umsebenzi kanjalo naseThekwini eworkshop kanjalo nako Dakota nako wonke ama music shop akhona na online uzobitholakala isihloko sithi Dear Diary ungakhohlwa. Ngiyacela nje bafethu nisixhase kakhulu ngiyabonga. Yala ngihleli lonjinela wami starting salo umsebenzi esiwenzayo umalume kimi uThuthani uZwandlovu. Ufika nani futhi kwena ubase kuqala kusetshenziswa? Hayi kuhle kona kafika nakho yabo. Then nje sisebenza kamnandi ufika nengoma then bese siyabona siyahlela ukuthi sizozenza kanjani yabo. Kuningi nje bese ke sibhekabheka ke phela ke nokuthi engabagxobi phela abanye abantu yabo maskanje wazi ukuthi unjani ngithi hayi methi ufuna ngithi buya mshana so mina kimi umshana sibuye ke sizela emculweni ke hlanganisa nawo umsebenzi nje yonke into kumnandi nje siyasebenza. Album iphelile futhi ke ngicabanga ukuthi ama-album mina ke wawenza ayikho efana nale. Usebenze kakhulu ngokukhandla wamisela umfana ngicabanga ukuthi nabantu bazothola into emnandi. Ikhona usuyikhombile khona kaseyikhombile. Ayi ikhona ngifune
ephapha hambe phambili ikhona eyami izingikhombile manje soxabana ke meke wakhomba yona utrack ba hayi asifihli hayi make ngisho manje uzosuka ngithini bona bagijimela ukuyobhala lapha lapho uzogcina sengiyavimbeleka mina sokuthola ukuthi yakhe lengoma maninzi album njengale mhlawumbe undlovu ithatha isikhathi singakanani mhlawumbe ama-hour nje akhona mangikhuluma ngosicebi nje makuthiwa senza album usicebi ayikhona ucisha ngikhumbuza enye indoda engasekho manje ngeke ngikwazi ukuyibiza yabo ngendlela nje akenza ngamsebenzi professionally and uyashesha mayisebenza yabo so nje hayi cishe makuthiwa senza umsebenzi nosicebi makuthiwa sinesikhathi esanele insuku masibe embili nomsebenzi ukuphelile yabo uyashesha nje nokuthi ke ngicabanga ukuthi enye into emsebenzelayo meze studio suka azi ukuthi uzokwenzani yabo